uyazi ukuthi izinto zimahala la emhlabeni. Zimahala wena lento oyikhokhelayo ukhokhela ukuthi lezo zinto ziharnessiwe nje, za extractwa. Kodwa zona izinto zimahala. Awukhokheli wena amanzi. Ukhokhela ukuthi lawo manzi alethwe kuwe, apurifywa, aharnesswa. Khokhela iservice, akekho umuntu okwazi ukwakha amanzi. Kune-energy and time involved. Akekho umuntu okwazi ukwakha imbewu. Ama-natural resources siwafice khona. Siyawamodifya, siyawaharnessa, siyawa-extracta bese sidayisela abantu. Akekho umuntu okwaze ukwakha something la. Ufice nayo izinto zikhona. So-ke, if that's the case, kusho ukuthi izinto zonke zisebenza nge-energy. The greater the energy required ukuharnessa leyo nto, the more when are you gonna pay for that. Yabona nje uma ngabe uzoqasha i-breakdown, uthi alizothatha i-truck elu-10 ton, ngeke likucharge ngendlela efanayo uma uthi alizothatha i-truck elu-22 ton, because ku-22 ton kudingeka more energy. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. The greater the work that has to be done lapho, the more the energy that is going to be required. Asize kuwena ke manje. Wena lezinto oyifunayo, lama dreams owafunayo, yonke lento eyicabangayo, lempilo oyifunayo, angithi uyazi ukuthi izodinga i-energy. Owakho umsebenzi uwodwa ke la, ukuyiharnessa leyo energy leyo. Owakho umsebenzi uwodwa ukuthi uyiharnesse leyo energy. Ngoba ngishilo ngathi energy, izinto ziyaharnesswa, zikhona zidaliwe vele. Zikhona izinto zidaliwe okwakho ukuziharnessa. So ke wena udinga ukuthi uyiharnesse leyo energy, because uma ngabe ukuthi into ufuna ukuthi isebenze more effectively and more efficiently, more energy is going to be required phela. Uyabona? So wena wakho umsebenzi harnessa, extractor low energy that is at your disposal. Ikhona, i-free of charge. Imahala, ikhona. Yabona labantu abakhe i-Wi-Fi, bakha wonke lama devices lawa, banibani, lezinto abazenzayo, internet. Ayikho into abayenzile bona, baharnesse the energy that was already available. Sebekudayisela i-internet ke wena. Bayizwa leyo nto, sebekudayisela yona ke i-internet wena. Ayikho into abayakhile la. So ke nawe harnessa i-energy ukuze uzokwazi ukuyiconverta leyo energy into something that you want. It's all about energy, harnessing and extraction and mutation of energy. That is it. Hayi baba, impilo is all about energy. Washo uNikola Tesla. Yezwa ke thina sakuquotela iBhayibheli manje, sikuquotela ama-scientist. Phela ngithi sinqonqoza kwi-age of Aquarius, technological advancement. Hayi ukuthi makuthiwa advanced technology nje i-advance ngaphandle kuphela, nakubantu kwenzeka i-system upgrade nakubona. That is why kubalulekile ukuthi sife. Khona i-hardware izokwazi ukuba updated. Phela operating old operating system esikhathini esisha. Kubalulekile sife. Wena kwakho mfethu kubalulekile ukuthi uyiharness. Umbuzo omkhulu ke manje, uzothi uyiharnessa kanjani? Siqale la. Yabo mfethu awukwazi ukuthi uma ufuna ibhakede eligcwale, wena kunezimbobo ezivuliwe, kodwa ngala ngendle
ufaka amanzi. Kusho ukuthi wena awukwazi ukuthi uzoharness i-energy yokufeza amaphupho akho kulomhlaba. Kodwa at the same time wena kunama energy leaks futhi. Qala uvale ama energy leaks in your life. Yes, bese ufocusa ekuthenini uyayiharness. Lento ifana nemali. Ngiyahleplela kodwa ulazi ifana nemali lento. Awukwazi ukufocus ekuthenini ngifuna uku-acquireisha more money. Yes, kodwa ungavalile imbobo ezithatha imali. Uyazi ukuthi ukuvala imbobo ezithatha imali la eyivuzisa imali empilweni yakho ku create more money futhi as well. Cause what difference it makes ukuthi wena uno 4,000 extra ongenayo ngenyanga, yet uno 4,500 extra ophumayo futhi oyizimbobo nje zemali. Awuboni wena ukuthi uyaluza 500 more la. Awuboni. That's just a simple math. So kubaleka uqala uvale imbobo. Sometimes into mawufuna ukuthi icace akufuneki ukuthi unyuse yona, kodwa kufuneka uwehlise izinto eziyenza ukuthi ingacaci khona izocaca. So ke i-energy yakho kufuneka ukuthi uqale uvale imbobo, ama leaks, bese uyayiharnessa ke. Imaphi la uma leaks lawo emele uwavale? Yabo, asibheke nje negative thoughts. Ama negative thoughts, they are pulling from your energy field. Yes, they are pulling from your energy field. Lethi we aura ama negative thoughts. Iyona nto yokuqala ke leyo kumele ukuthi usebenze kuyona, ama negative thoughts. Number 2, ukubeka kwakhe attention yakho uyibeke ngoba khona izinto ezingama parasites, ezingama energy vampires. Where do you place your attention? Because your attention is your energy. Khona abantu othi mawufocusa kubona unabo around bona, they are pulling lot of energy from you. Distance yourself, protect yourself from those people. Don't listen to them. Yabo, don't be around them isikhathi eside. Ngcono faka ama headset uma ungafuni nakubezwa, focus entweni yakho, emsebenzini wakho owenzayo. Ngokunjalo akubona abantu kuphela. Nesithanda sakho nje mfethu, naso sinayo siyadrain energy. Umndeni wakho ngakudrain energy, yonke lo into leyo people. But above than that, media, which whatever kind of media, if kune negative energy involved lapho, yayisakhi energy wena. Ngithi ayizwa lonto, pulling out the energy from you. Again futhi izinto ezothatha i-energy yakho, what is it? Nalo sexual energy. Na iyayithatha energy. If you are too involved kuma sexual activities kakhulu, iyayithatha energy. Sexual thoughts, masturbation, excessive sex, indulgence, yonke leyo nto le yayithatha energy kwena. Kumbule phethi mangi-involve nabantu la, khuluma nama toxic relationships la kumele uyidefende khona, la kumele ulwe khona, yonke leyo into leyo. Eating too much eating ayithathi energy. Too much eating, because every time there's energy that needs to be consumed nje kwi-digestive system ngaso sonke isikhathi. Kanti energy ma uyi-enhancer, uyi-enhancer from this point. And if you are over consuming ukudla, this energy moves down to the systems that is required to digest food. So it's energy consumption. So ama leaks lawo ayilikayo energy. So nokwenza izinto ke ezingenasidingo ngoba nakho ubona zenziwa abanye, ukuzama zonke izinto ezikhona la emhlabeni
and not following your strategy and authority will consume your energy. Ngiyabuya no part 2.